Ngiyaningelela intombi zakithi eNazaretha. Nebandla lonke lamaNazaretha. Selikhulumile uAndi Domzakithi eyikhulayo ukuthi namhlanje nibaphathe kahle. Abazange bekhuza ngapha. Ingathi inkosi nganikhulisa ngale ndlela eliyona. Phela kubalekile ukuhlonipha abaphathi benu. Mabenitshela lokho anenze lokho abanitshele kona, ningezi abanganitshela ngakona. Manihlonipha imiyalo yabaphathi benu niyokhula. Imphumelelo konke enifisayo. Okusho ukuthi mangase ngayenzi imiyalo eniyalwayo ngayo abaphathi benu, none baze bacasuke banidube. Yokuthi ngalowo nyaka kusho ukuthi ngalowo nyaka ngeke ungene uJulayi ngoba ama-followers kaJulayi nini. Inyeke into efanele yazi niyiqhenye futhi ngayo. Nazi ukuthi kuleli bandla nina abayipheza nibalulekile. Uwasho Anintaka wathi nina lodwa enisuke ngayo la. Ngiyabona nje thina siguye kanjani, nina nisuke nkile. Imbala ngembala ngoba naphiwa babamkhulu bisuke wenu. Mina ngokwami ngifisela konke okuhle. Abekho abantu abangadela ubuthongo babo, badele ukulala emakhazini benzela thina bandla lamaNazaretha. Wabani ngase ningalala entanda kulo kusho lo July awukho, kodwa abanye akwazi ukuhamba niyolala entanda isabisela umthandazo nicela kubaba omkhulu komkhulilanga kunyanga izinto baba uThingo ubani sesiyacela baba mkhulu ungenisa lo mhlangano ngoba phela ungeniswa yinina. Ngibonge ke nabo baba mkhulu nomkhulu no baba ubani bahambe nani banivikele konke okubi.
nihamba le ndlela yabo engcwele ukuyosikhulekela emzini wasentanda. Lo umhlangano omkhulu nayo yonke imihlangano yaleli bandla. Kodwa ke njengoba umhlangano omkhulu waleli bandla uqalwa yini amakhosazana? Ingakho ngithi nibakhulu leli bandla fanele niyiqhenye ngobukhulu benu. Ngoba animtshontshanga ubukhulu benu naphiwa umqalo waleli bandla. Kunina ke fanele niphathe kahle. Into mawuyiphiwe isipho noma ipresent fanele wena uphiwe uyenze ihlale inhla njalo, ingangcoli ingaqwali kodwa ihlale ikhazimula, ngoba isipho lesi esaphiwa nina sasingaphiwa nathi madoda kodwa kuniwanga thina. Wabona baba mkhuthi ifanele nina, wayinika nina. Thina ke sifanele ukunibonga njalo ngoba njengoba senibuyile entanda okusho ukuthi umhlangano kaJulayi usungena. Ngiyacela ke Ntombi zakithi nibahlonipha abaphathi benu, nenze njengoba nenzile umhlangano wonke, ningabanjwa senitholakala endaweni engafanele, ningakwenzi futhi okungafanele. Yanifisela ukuthi asebefundile befundela imisebenzi ethize, uNkulunkulu azayivula ikhala bayithola imisebenzi. Nabasafunda njengoba izikole zivulwa nje, uNkulunkulu abenze baphumelele. Niyiphathe kahle intombi zamaNazaretha. Nize ningayenzi into eyenziwa abantu besilisa naye beza ingekho, ningawubheki ugwayi. Yabona mawubhema ugwayi kuyaphela ukubizwa ukuthi uyintombi, ukuthi uskefdali. Ompasa baba sethi uskefdali uthi awukho intombini, awukho mama, awuzazi ukuthi uphi. Abaningi bayafisa ukufana nani, bayafisa futhi ukuza kuleli bandla. Ngakho-ke nina esinikhona kuleli bandla bafundiseni umthetho wale ekhaya. Ngiyacela ukuthi omkhulu seniphetha baba mkhulu nomkhulu
no baba babe nange kathi zonke ukuthi makufika ububi banivikele kona banenze ningalingwe into zomhlaba eziphilayo bese benipake inhlanhla benihlisela nezibusiso Inkosi inibusise Inkosi inibusise Inkosi inibusise Ngiyabacelela ke abaphindele ezikoleni ukuthi oshebe babavikele ingozi bazofika emakhaya baphephile TikTok Belinda Benkulu. TikTok Belinda Benkulu. TikTok Belinda Benkulu. TikTok Belinda Benkulu. Malukoti, subscribe to Inda Benkulu. Inda Benkulu.